Isizathu sami sokuthi ngibe la ngilibhalele ukuthi nizongisiza because ngizoconfessa kumuntu engangithandana naye. So wangitholela umsebenzi. The time esengithole umsebenzi ngajola nobhuti wakhe emsebenzini ngaphakathi. Sesijole nobhuti wakhe ngagcina sengimithi. Nalomunye ubhuti beninganazi izingane? Cha. Esineyodwa kuphela. Shuthi wena sunezingane kobhuti bandawonye? Yebo. Kodwa awukho proud futhi nangalokho. Angikho. Ngabe yini yakho leli uthi uthandane nobhuti wakhe kubeni ukuthandana nawe umuntu wakho? Indlela ayiyona ubhuti wakhe. Ubhuti wakhe ngendlela ayiyona umuhle kakhulu, uhandsome, ufit kunaye. Ingabe yenye into le yakuheha ukuthi nibe ndawonye ngokuthi ukuletha ngemoto? Ubafo wakho unekhe. Ubafo wakho unempatho. Oh mina nginayo impatho. Kulo dress zonke ayibona impatho kumina. Wawunayo kodwa wawungese nayo nje ukuthi uphele umsebenzi. Isikhathi sami wawungese naso. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokho umavumana le kwamhlabela ingane awusona imathoda lephansi emanguze kuthiwa kubaluni begcini kodwa kuyasikho lapho siswami uyaphila. Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Igama lami nguvumane esibungibhalele suze wafika la ngabe yini lekuhluphayo babukeli lana ikhona siyanithanda ithi ucomment into ephusile noma comment into engasanga noma uyihaterless noma uyasithanda siyakuthanda nathi siswami ungake nje ubeka umbukeli kahle kahle ukuthi yini esibeka la ngalesikhathi. Into engilethi la uzoconfessa. Ubani wakwabani sisi? Ngobusisiwe. Wakamdletshe. Ngisuka le enqutshini. Into engilethi la kahle kahle uzoconfessa ngomuntu bengithandana naye. Okade ecele ubhuti wakhe ukuthi angifake emsebenzini. Ucela ubhuti wakhe ukuthi akufake emsebenzini? Yebo. So bekhona udaba bengifuna ukumbikela lona. Engazi ukuthi ngeke lumphathe kahle. So bengicela wenzakalani sisi ngifuna uyibeke ibe straight inkulumo ubukele njengamanje amehlo akhe nendlebe zakhe alindele ukuzwa yini eyenzeka sisi? Isizathu sami sokuthi ngibe la ngilibhalele ukuthi nizongisiza because ngizoconfessa kumuntu engangithandana naye. So wangitholela umsebenzi. The time esengithole umsebenzi ngajola nobhuti wakhe emsebenzini ngaphakathi. Sesijole nobhuti wakhe ngagcina sengimithi. So bengicela nini confessa lokho. Manje imake wena bongakushaya uphathe kabi unembeza ukuthi ngoba wenza lento uxabanisa abantu bandawonye. Njengoba nginicelile ukuthi nize la ikona lokho sekungenza ngibe guilty ukuthi labantu abandawonye. So ingakho ngicela ningisize. Nalomunye ubhuti beninganazi izingane? Cha. Esineyodwa kuphela. Shuthi wena sunezingane kobhuti bandawonye? Yebo. Kodwa awukho proud futhi nangalokho. Angikho. Ngabe yini yakho leli uthi uthandane nobhuti wakhe kubeni ukuthandana nawe umuntu wakho? Indlela ayiyona ubhuti wakhe. Ubhuti wakhe ngendlela ayiyona umuhle kakhulu, uhandsome, ufit kunaye. Yebo. Ingabe yini ebheda kubhuti wakho ubhuti wakhe lomunye lo omshiyile ukade ninengane naye eqaleni? Ayikho into ebhedayo kuyena ukuthi akanginaki isikhathi esiningi. Bengakunaki? Anginaki nje. Into ayenzayo ukuthi abuze lokho akubuzayo. Mengabe seqedile ahambe oyodlala lapha nezingane zakhe. Ashiya kanjalo. Bungacabangi ukuthi mhlawumbe uzomphatha kabi umuntu wakho ngoba uzoqoma ubhuti wakhe. Konke lokho bekungafiki kuwena. Awufikanga unembeza ukuthi ungamenza kanjani umuntu okutholela umsebenzi wakufaka emsebenzini kodwa wena uthi uyamluma. Hayi akufikanga lokho. Kufika emva kwalokho sengiqedile ukwenza yonke into. Manje kufika. Ingakho ngeze ngabhala. Yini edala ukuthi uzumtshele manje? Sekuyisikhathi esingakanani lento yenzekile? Sengina 3 months. So sesobonakala isisu. So unconfess. Ngabe mhlambe labantu bahlala ndawonye noma bahlala ngokuhlukana? Bahlala ngokuhlukana.
Mhlambe yini nje enye nje oke wayenza yenzeka embi oyenzile kubafo ukuze angaboni usathatha uthandana na lo muntu lo ubhuti wakhe Kubafo muphi? lo sothandana naye manje lo omshiye ani lo omthola emsebenzini ubhuti wakhe wena uthi umuntu athandana naye ucela umsebenzi ucela kubhuti wakhe wena wafika wajola nobhuti wakhe Yebo. yini enye siso wayenze embi kulomuntu usathandana naye lo wamshiya lo kufunela owakufunela umsebenzi Hayi engakwenzayo ukubi ukuthi ngamtshela nje ukuthi sinama meeting njalo ngoLeyithathu. Kanti mina ngisuke ngazi ukuthi ngoLeyithathu mina nobhuti wakhe sisuke sine hotel esisuke selibookile siyohlalela khona. Ihotela lethu ke sihlala mhlambe 7 hours khona. Noma engabuza ukuthi siqeda ngasikhatsini hayi ngimtshela leso sikhathi nje. And then mase ngithi akabuza ubhuti wakhe if engangikholwa mina. Kodwa ke isikhathi esiningi wehleze ngikholwa ngoba umuntu wehleze ngithembile. Ngithe ngisahamba la kulawo mahotela sihamba naye kusamnandi ila ngikholelwe khona ke. And then kwahamba kwase ukuthi ubhuti wakhe lo ade ngihleli naye ngithandana naye waphelela umsebenzi. Ekupheleni kwakhe umsebenzi hayi ngabona ukuthi no ingcono ukuthi ake ngihambe ngimshiye ngoba manje ngathi ngizoba nendlala ngizobulawa indlala kulomuzi. Ake ngihambe ngiyohlala nobhuti wakhe lo osengimithisile. Mhlambe umbukeli mebuka siswami uzothi wena mhlambe lo bafo bungamthandi mhlambe umthandela imali cha angimthandelanga imali sasithandana nje kahle konke kakhamba kahle. Mhlambe umbukeli omunye mebuza uthi wena appreciate sisindaba usho umuntu okutholela umsebenzi kuzoba kuyena umuntu othi ubuka kanjani kodwa ngendlela yami angiboni kanjalo. Yebo. South Africa yonke bengisacela ningisondezele yena ubhuti eish madoda yazi lento ibhlungu manje sisi umuntu onjani umuntu ophansi noma othethayo umuntu ophansi. Yebo. Kuyaphileka mfowethu right? Kuyaphileka ngazakwana. Ku right ukhuluma noVumani from iVumani film mfowethu ungake nje usilandise kabanzi mfowethu umazi kanjani lo sisi? Bekuyisanda sami. Bekuyisabhlane wami lo. Ya, kona sesaphila isikhathi eside. Uyazi ke, ayikho into ebengayithoni for yena. Ayikho into abangayenzi for yena. Hayi into ebengayithoni for yena. Ngizwa ingazuthi ngiyabizwa nganothi ngibizelani ngiyaxaya mase ngibona yena. Uyaphila? Ngiyaphila baba. Sakwazi. Ngabe ngizelani butami? Mfowethu mhlambe bese nesikhathi singanani nithandana nalo nosisi? Sesineminyaka ngicathi emithathu. Ya, emithathu ngekho 4. Umthemba 100%? Uyazi ukuthi wakwalelana umuntu wakho? Angaze ngini isikhathi sokuthi ngimnike muphe indlebe. Izasalokho ngoba kwamina angiyeni umuntu imvamisa ohlala esendlini. Njengoba phela itoho ngihlala ngifuna amatoho apha nangapha ngapha umqashweni sengihlala esekhaya kuningi hlahla ngene. So umuntu esimame angimnaki lezi izikhathi nje selo sahlukana ngimnayi umuntu esimame. So angifuni ukwazi kwenzakalani but mawuthi nesikhathi angangibekela kodwa mina ngokwami ngisamthanda phela kusaba umuntu wami umangani nami lona bafu. Yabo kunengane esiyikhulisayo yize engasekho empilweni yami kodwa ngiyafika ngokuzobheka ingane. Yebo. South Africa wena wamtholela umsebenzi? Ya. Awuthola kanjani umsebenzi? Bengikade ngisebenza mina somewhere kodwa ngokuthi i-contract bisizophela sengikhoma noBafo ukuthi Bafo akamsize amzame la ebesebenza khona uBafo. Ngokwazi ukuthi uBafo vele mase umuntu ongaphakathi ema-office uyazi ukuthi izinto zenzeke ngiyamazi from kudala. So wangenzela iqiniso uBafo amthatha amfaka emsebenzini. Siswami ngakumtshele ngoba sila ukuthi yini esilethela kulesikhathi kulomzuzu. Yebo baba wakhe lento engizoyisho la ngicela ingakuphathi kabi and ingakuhlukumeze emoyeni. Ngilethe la ukuthi ngizoconfess la ukuthi ngithole nobhuti wakho lo wangifaka emsebenzini. Okwenzekile sengikhulelwe ngikhuleliswe ubhuti wakho. Ngambelaphi ngiqale phansi uthi kwenze njani? Sengikhulelwe. Bafo ubhuti wakho umfaka emsebenzini wajika walala naye usho njalo ingakho ekubizela
and then ngizwile kuthiwa umuntu onomoya ophansi mfowethu. Kodwa manje lento ikuphatha kanjani wena ukuthi kahle kahle ngoba intombi yakhe ikushiya ngoba nako silala nobhuti wakho. Yazi ubafo okutshela iqiniso kwayena into angayazi. La esebenza khona kwayena umsebenzi yami. Ukuze kwayena abe lesifundla kakusona njengamanje mina ngihlele ekhaya ngijika nelanga ngubheka umuzi angithandi futhi abuya ngifaya emsebenzini kodwa lokho akakaza kwenza. Sekuphela unyaka wonke ngithi bhuti cela ngifaya isipana ngithethe ikhala zikho kanti eniyazi wenzani. Yazi mfethu into engayiqondi mina la yonke lento wena ngabe uyibona noma ungayibona. Bingekho into esolisayo bhuti. Bingekho into esolisayo bhuti. Ngoba manje lo muntu ubehamba njengomuntu emsebenzini musekuseni abe ntambama abayathi na meeting ngiyazi vele musi wonke ama companies aba na meeting futhi ngiyazi khona ubafo so ngithembile kanti yena lo bafuna manje mfethu ngabe ukuthi yonke lento lemiyenzeka wena ukuthi uvele wahamba nomuntu wakho nangaba nandaba. Ayikho into embuzo ulandela ukuthi yindaba nihlukana. Yize ngaye ngaba nomcabango ukuthi ngizame lonto leyo kodwa njengoba sengishilo ukuthi kumanje angidinge umuntu esimama. Yabo kunengane mina ngiyikhulise mina ngicabanga ukuthi igqokani kuze ubusika ngizama into eqo umuntu esimama sekugcineni njengamanje. Kodwa lengizwayo ubona ngingekho kwavele kwamina naye sehlukene kodwa bengayilindele le yabo le kakhulu bhuti wami kakhulu bhuti wami. Wesisi Yep. yonke lento le uyabona ukuthi ufundisa izingane zakho ilethela isithunzi esibi like uphenda igama lakho kabi. Ngiyayisola baba. Sengizibuzela lento yakho nabafiqale nini? Asengesikhashana. Eqale After ekufaka emsebenzini. Yep. mina nabe sengahlukani qala. Bafo kahle uyabona ukuthi kahle umuntu okuweyisa umunye ubhuti wakho uyakweyisa ubhuti wakho mfethu. Inhloso yakho kahle yini ubule ufuna ikhanda vele phatha mina ubafo. Ingoba phela wangibhaya emsebenzini. Yona indlela ombonga ngalo uthi Bafo mina befuna ukuthi akutshele lento yabona khona uzokwazi yonke lento miyenzeka wena ungasali umuntu oblank kuthi uyayisola yena uzoxolisa ufuna uxolo nje kuwena. Ngabe mhlambe awucabanga ukuthi yena nomfowabo uyabaxabanisa ufuna ukuthi balo lento lo awucanga ukuthi ubhidlize umndeni awuboni kanjalo. yazi kodwa mangibuyisa umqondo sehlangana manje. Wafakaza ngifonela kangaka mina. Entshela ukuthi uzobuya late na meeting. Bengayinaki yonke lonto leyo. Ingoba phela senza meeting. Ezokuletha ngemoto endlini. Befala yenze njani? Ngabe yenye into le yakuheha ukuthi nibe ndawonye ngokuthi ukuletha ngemoto. Ubafo wakho unekhe. Ubafo wakho unempatho. Mina nginayo impatho kulo dress zonke ayibona impatho kumina. Wawunayo kodwa wawungese nayo nje ukuthi uphele umsebenzi. Isikhathi sami wawungese naso. Kahle wena kahle kumina ufunani ubufuna ubungithanda ngisaconsa iphakethe noma impela nthi sele liphikenzala. Uconsa iphakethe beyithanda ngoba unginaka. Lethami ungasanginaki bese ngishiyile bese ngiyekile. Awucabanga ukuthi mhlawumbe yakuyuza ubafo wakhe. Cha ngendlela enza ngayo ngangibona ukuthi angiyuza. Yafuna ukutshela mnteni? Ungasho. Lo muntu okumithise nomfazi. Ngiyamazi umfazi wakhe. Wow. And uyangazi nami. Awuna nkinga nomfazi wakhe No. nokuthi ube sesithembeni. No, angiyinkinga. Hawu hlobo kosambavu kohlobo namhlanje ongithi bakosambavu bama ngeenyawo. Awuna nkinga wena ufuna ungena esithembeni. Anginankinga. Manje umfazi wakhe uyazi kanjani lento usibeke esithombeni nababukeli balalela. Sahamba nomfowabo sawumtshela umfazi wakhe. Wangathetha ungaba nalutho. Wathetha naye njengaye lo. Kona konke lokho mina kufika ukuthi ungisikele ungazisi ngayo yonke lokho. Kwangalula phela ukuthi mina ngikwenze. Bafaka kufikini. Akufiki kona konke lokho ukuthi athathe nje ithutshana 5 minutes nyana just banaza babili imali bona mhlawumbe zomhlasela mayedwa. Nakho nje manje ngiyakutshela nje. Imva sikhasinganani? Ngiyakufonela ngizama ibamba uzayiblock iblock yami nambona. Ngabe mhlambe ngabe ngaphandle kokuba necare khona okunye mhlambe bekwenze kuphatha kabi kukhona. Akaza ngiphathe kabi bandla. Kuyiphela nje ukuthi bengenayo icare. Uthe yeke umsebenzi wavela wahamba. Wayinaka yena. Awucabanga ukuthi ukulahlela wakhe umsebenzi ikona ubukwenza ukuthi angabi nasikhathi sakhe. Phela lethambe lahlelo umsebenzi phakahlala phansi nami sibonisana.
ukuthi unenkinga kanje. Indaba wena after sekufaka umsebenzi kanjani ukwazi ukuhamba ekhaya ekseni ubuye ngo-11 ebusuku uhleli nobafu nizokubonisana ngasiphi isikhathi? Ngiyabuya njengo-11. Ima bafu. Awukhulumi nami. Wena ngabe mhlawumbe awukwazi umnakekela engasebenzi? Njengoba ngisho lo muntu unje imina before nje akungena emsebenzini wabafu umina umbuzi nakutshela ufakazi uyena uyalazi udaba bekunemoto yestaff emthatha mawukuthi uyenza ama-practical adenza wenzani nesingona lokho khokhola mina leyo moto futhi ngisasebenza manje kwenziwa nje Suyinja bafu. Ngosasebenza. ngiyona nenja nganothi ngiyini Sesama ubona ukuthi wonela abantu abanye besifazana. Awuboni kanjalo emphakathini nase South Africa yonke wonela abantu besifazana. Into ebalekile la impatho. Into ebalekile la ukuthi umuntu wesifazane uyanakekela umuntu wesilisa. Okay ngicela umbhalansisa real quick okugcina sengizonishiya waba le ntshamba tsami mina ngiyimele yibi impatho eyidinga because okay ngihlulekile ukuphatha kahle ngingasenamali yabe nginginaka kodwa manje financial bengihluleka ikuphi Uyazi khala lento ekuthiwa uthando. Usenimile nje uthanda ufuna lo Uyazi lento ekuthiwa uthando. yeah Iluphi uthando olukhiphayo? Bengalikhiphi uthando. Iluphi uthando olukhiphayo? Bengalikhiphi inhlobo uthando. Sami suphelele umsebenzi iluphi uthando olukhipile? yazi bhuti wami mina into engakutshela wona iyodwa ukuthi lo mntana ade ngimncanya blind Usesephelele umsebenzi wahamba ekhaya. Mhlambe for 2 days or 3 days engabuyi. Bathi mina uyovela umsebenzi. Angazi kephi la. Bafu awubheka umsebenzi imini nobusuku. lapho njengoba sengishilo ukuthi uyade hlala emqashweni ukusuka Mina wami ngikwazi lokho sibehlala emqashweni. ngahamba ngaya ekhaya Angashiya umuzi wakhe ekhaya emqashweni. ukubuyela ekhaya ngafika ekhaya okay benginakho ukuhamba vele ngabuye ekhaya okay ngumjida mos so kunama legit 7 nyana ama bribe obafa ngihlala nabo yabo yize ngize no like ngizobuya but ngizobuya mhlambe late ne sishala amabhiya 1 or 2 ngikhiphe leso stress nyana ngiyafika endlini usegidlile awani ungifayela ukuthi zishap yabo okay ngisopa ngibuye futhi ngisopa kusasa kuseni ngisopa avuke kuseni pip khala ukuthi eminyango unganaki asuka xhapha hamba yabo selandwa ngemoto ubuya ngemoto mayithanda ubuya nango 3 span lapha kushayisa ngo5 Samthanda bafana. Ngoba ekhulelwe. Khuleni ngane yabhuti wakho. Awona bafuna lokho uqina lento kwawena usuzonginyanyisa angisam yabona uthando Ba sisters. Yeah. Usamthanda wena noma nje usu right ngobhuti wakhe. Ngiright ngobhuti wakhe. Ngizosho njalo. kodwa khona kodwa nenkulumo yakho kodwa Ngiright ngobhuti wakhe. Anginawo kodwa. Ngingasijabulela futhi nesithembu. Ngaqhubeka naso. Uzosala enjalo yena ngoba akwazi uyinakekela. Bafuna ngacebisa kuyona mina uzothola umsebenzi uthola omunye umuntu yabona. Yes. hayi kezwakala bhuti wami ikona ukuthi nje oswingisho namhlanje amasha into yami namhlanje Muthi amasho into yakho yini khona onye oyenza yini? yeah earlier on ngeke ngathi ngiyozama ukufesa somewhere kwathiwa udrive efuna ekseni angibangi sawuthola umsebenzi kanjalo namanje nazi nezindaba engekho grand sezingikhabatha feri angazi ngidale zithi manje ngisazi ngenze njani angisazi ngempela yabona osukwini namhlanje bethi angazi ngizothini ngiyami mhlawumbe indawo bezinga 3 ngihambe 3 ngafika lapha wathi udriver sephelele Yes mfowethu kuzolunga kuzolunga yipho manje sesikonke lokho okwenza la ikuphi unye obukwenza okwakwenzeka wamfihlela khona ungamtshela iqiniso. Uyakhumbula ngosuku womhla ka 14 February ngeValentine. Nakho ngiphethe ama-vest nelanda. Yophi unyaka last of last year no last year. Yayikhumbula leyo Valentine. yeah Yakhumbula ilanjana yanganginalo ama-vest. Ngangithenga lo baba ucabanga. Ngathini mina? Wathena ba ubhuti wakhe. Ngathenga lo bhuti wakho. Wena wangithengela. Wasebenzisa uze endlini uzolala nami Wangithengelani wena? Wena wangithengeleni? Okay. Shuthi ke wakahle kahle wena sesukholelwa kuzinto eziyimaterial. Angikholelwa ezintweni material. Ngikholelwa yicare. obani ukukholelwa kuyona material ngoba phela mina ikinto Ungaze wena umthengela amaphendu wena. mina lo Ngithengela amapenti. avela yephi mina ngilithenga iphendi mina Ngoba mina angizomzula ngilithenga iphendi mina into engayenza mhlawumbe ngamnika imali uthambe wethenga iphendi le yayikhulumayo
Nkosi yami bandla ngisho kuthiwa besajola bese donsa 10 years. Mangibona ngesitolo ngikale iphente mina. Ngeke uthenge iphente. Hayi. Mina ngumZulu mfethu. Yazi bhuti leyo ngendlela ayiqaba ngayo. The time ngithi asambe sodla ice cream eGlistic lapha ka ice cream eMlazi. Kwaze ice cream eMlazi. Ngithi asambe sodla nje ice cream athi hayi angihlangani nalezo zinto mina yenzona lezo. Angikudli ngani la endlini. Lo bhuti lo. Lalela. Kodwa ubhuti wakhe uyakwazi ukwenza njalo. Mina ngazi ukuthi ngoba sinezingane. Sinengane. Kuyacatshangela khona nengane zadadewethu. Mina ngazi ukuthi thenga 5 liter. Sothele ndi shine ekhaya sidla sonke. Okwesibili lelo nokhambe nedlana nezitolo nje izinto engazona iphoba amba umama phansi wehlahla lapha eBray uthenge intshoko ulethe la ngomZulu mina lento yakufuna lokhana ngichazela ngifuna ngenze lento abathi romance angisebenzi lonto mina indaba ungasebenzi romance azingisho samba edrobheni ngeke uzombone lo engibamba even nangesandla uba nje la ukwazi ukuyibala lengane encane wena hayibo ubhuti wakho uyakubamba ngesandla kodwa bengibamba nangesandla edrobheni uyakusabela ngivela ngisho epark uyakubeletha noma engangibelezi kodwa bengikhiphe epark engidlala isozwingi wena yayenza lonto hayibo lo mina ngithi wangiqoma ungibona ukuthi umuntu onjani uyangazi lo 3 years lo kulo 3 years lo manje awukho umuntu onjani South Africa bafo amazwi akho ufuna ukwesha uthe ucela uzocela uxolo nje kuphela akafuni ukuthi nibuyelane yini ofuna ukisho kuyena ngibona ukuthi ngisana neapetite ukukhuluma naye lo ngiradi ke mina manje phela into engizoyenza mina ile makuphela inyanga njalo makuphela inyanga uyathanda akathandi ngeke ngizwe ngayo ngizobona umfana wami lokho nje ayonto eseyilwisa yena ngihlangana naye ngisho ngangayibamba kwa phone leyo ngihlangana nawo nenamba yabhuti wakhe omdala uzomvumela ukuthi abone ingane yakhe ne anginankinga ukuthi abone ingane yakhe anginankinga manje ukuthi ngani nobani futhi abona ubafu uzumtshela lo muntu wakho uzumtshela lo muntu wakho ukuthi mina uzomenzani kulungile bafu mfowethu kulungile mfowethu le ungangcolisa igama lakho ngithanda indlela okhalima ngayo mfowethu yabo ungalokhu wenza izinto eziphethayo siyabonga mfowethu Wesibhuti wami ngibhlungu kodwa ke kulungile kulungile mfowethu sokubona siyabonga webhuti uzizwa kanjani nango uthi kulungile uthi yena nje kuphela unendaba nengane yakhe hayi ngiyamzwela shem kodwa bandla akunankinga nengane yakhe ngiyamzwela kodwa yena futhi akunankinga angisoni ngalokho ekwenzekile uzoyibona ingane yakhe anginankinga futhi yebo yini enye ongafuna ukuyisho kubantu besifazane umuntu wesifazane usacabanga ukuyenza leyo nto umuntu wesifazane ocabanga ukuyenza leyo nto angaqhubeka yenze mayibona ukuthi right izokwazi ukuyifitha kuyena angaqhubeka nje akwenze akunankinga as long as akwazi ukudlala indaba yakhe yebo Africa siyathanda kakhulu kunzima emhlabeni kaNkuluNkulu nibe right siyabonga my sister yabonga